Black Juice kadla senyama saphinde sadibana uyaphila sakwamukela emsakazweni sibingelele baba sibingelele bonke abasilalele kumaphutha rent community radio station siyabonga msakazi nazo sokuphinde kanjalo futhi umsombuluko namhlanje sikhuluma indaba ukuthi ke sike sathi masixoxa ngesonto eliphelile sabheke indaba ethinta inhlanhla ukuthi kuyenzeka ukuthi umuntu ahambe ayothwasa athi mase ebuyile bese efike ekhaya angabasasebenza angabasabona lutho nje kodwa hayi engathi bafike abantu bazohlola ukuthi hayi khona noma bafike kodwa ke akashaya emhlolweni kanti ngalesikhathi asaseli lapha ku kade ethwasa khona kade impela enga zonke izihamba kahle sakhuluma indaba enhlanhla ukuthi inhlanhla yakhe yathathwa ngifuna sithi kuyibheka kabanzi ukuthi ithatha kanjani inhlanhla ngifikile ngakukhokhela ngezazo kwento zakho egcineni usuthatha inhlanhla yini enza ukuthi ugcine usuthatha inhlanhla bekwenawo usebenza ngokwakho sike sayithinta khumbula sike sayithinta msakazi leyo nto sayithinta kakhulu ngoba izinto ezimosha izinto umona ke into esingeke sayijika ukuthi siphila ngaphansi kwayo ikhona futhi iyasebenza umona uyahlupha ngoba uthi ubona kahle umuntu ukuthi no bese uba nomono ukuthi wena awufuni ukwedlula kanti iziphiwo zabantu kayifani into ehluphayo ke ileyo ukuthi umuntu uqale kuboneni waqala wabona ngathi ubani sewenza ngcono siyaqala ke inzondo yalandela okunye ke msakazi uthola ukuthi hayi ngoba ugobela ebe nomona nomunye umuntu kodwa ukuthola ukuthi msakazi into ebilimaza kakhulu naye lo ebesiphuma ekuthwaseni uma sombekile ekhaya acindezelwe izinto zala ekhaya kubo bese kuba ngathi yimi ngamenzelanga kahle mina ngimkhiphe ngoba besefanele vele ukuphuma futhi ngazi kahle ukuthi uma sengenze kanje nayo uyoba ugobela bese kuyamosheka ngenxa yokuthi umona nenzondo yakubo isiqalile ke manje mayisiqalile abafuna sebenze ngoba once wasebenza kunezinto azoyibona la ekhaya beyifihlakele uzoqala ke manje la ekhaya ke manje kushintsha ikhaya kanti uthola ukuthi abafuni ukubona leli khaya liye phambili so ngakho ke uma umuntu eza nento enhle ekhaya isuke kufanele ukuthi ngempela kujulwe ukuze izinto zakhe zami manje into esicindezelayo thina umona nje kakhulukazi umona ngoba noma ungaye ekhaya uzohlusha umona bese kuphazamiseka inhlahla yakho khumbula yazi la emhlabeni akekho umuntu ozalwa engenayo inhlahla kodwa into ebesiyamosha sineziphiwo sineyinhlahla zethu simosha ukuthi uma siqala ukukhula abantu abadala esibalandelayo bona bayakwazi ukubona ukuthi lo muntu lo kukhulu okuzayo kuye bakubona ungakaqali ngisho ukuyemabangeni amakhulu ezemfundo khona la neprimary nje umukhula uqala uhamba la ko grade R uhamba lana ko first bese baqala bayabona ukuthi no man ikhona into ekhona lo muntu bebuke befunde ngisho indlela ophila ngayo ekhaya bese baqala bacindezela mawusukhula wena into zakho vele seyimoshakele zinamabhambi ngenxa yomona mina ngize ngithi kungcono kakhulu abazali basigade masengabantwana ngoba sisuke sizalwe sinama talent ethu ahlukahlukene okay so sizalwe sinama talent ahlukahlukene kukhuluma indaba yasemndenini uma ngabe kutshontshwa inhlanhla yami bayintshontsha kanjani bagijima bayekogobela bayintshontsha noma khona izinto nje esekhaya bayisebenzisayo ukuthi hayi siyayivala le inhlanhla ingaphumi kukhona ukuvalwa kwenhlahla kukhona ukuthwetshulwa kwenhlahla uma ivala inhlahla iyavalwa khona la emndenini ngoba phela khumbula isikhathi esiningi silimala nje kulaywa abazali bethu labo kuthiwa ingane kaSibanibani ayingaphumeleli asiyiboni ingaselutho uthola ukuthi izimpi eziningi angizazanga mina futhi kangizazi kodwa ngifela ukuthi uma wami noma ubaba wami akufanele ajabule noma akufanele abe nento enhle noma engcono so ngakho ke funa bagqilaze nami ngoba nami uma ngeke ngathola ithuba ngiyobavusa labazali yingakho ke sifela izinto esingazazi yingakho sithwala amacala angaxazululeki esingawazanga futhi singawenzanga amacala ngokwethu kodwa uthola ukuthi sesiphila kabuhlungu la emhlabeni siyagula kwenzeka lokhuyana ngenxa ukuthi sithwele izimpi zabazali bethu ubasuka abantu benomona bese belisana nomzali wami lento besiwelela kimi nami kufanele ngishawe ngoba shuthi ngishaywe lapha ukuthi ngingakwazi ukuvusa lo yamuzi wasekhaya okay nako sengitholile ukuthi inhlanhla yami iyathathwa umuntu thizeni
angakanani amathuba ukuthi ngakwazi ukuphinde ibuye inhlanhla yami noma nje mayithathile ayikwazi ukubuyela emuva. Msakazi yakwazi ukubuyela inhlahla, iyakwazi ukubuyela inhlahla njengoba sikhona singabantu besintu sisebenza ngaso isintu. Siyakwazi ukuthi umuntu sizame ukuthi simlwise simncengise ekuthenini inhlahla yakhe ibuyele, akwazi ukwenza izinto aphumelele, akwazi ukunqoba inkinga zala emhlabeni, akwazi ukubhekana nobunzima bala emhlabeni, akwazi ukuvusa ikhaya ngoba into ebalekile ukuthi amakhaya obaba bethu awavuke ngayo lempande esiphethe. Asilwe noma ngabe kunzima siphoqe ngenkani ukuthi lemndeni noma abazali bethu ayibengadlulwa ezinye zezibongo la uzalwe khona lwela khona ukuthi akube kuhle. Uma kuba kuhle kwasibiya ilokho kufunakalayo. Okay, makuba kuhle kwasibiya nabamakhelwane kufanele ube kuhle, ngavuma ukudlula abanye abafana. Kwenzeke ngithi kusahamba kahle ngifike kusibiya njengodokotela anginikeza izinto anginikeza zona. Ivuleke inhlanhla kwesikhashana ephinde ivaleke futhi. Ivula nomphela noma kuyenzeka iphinde ibuyele emuva. Namhlanje uzothi ivula nabo ayi ingathi manje umfowabo Dlamini useyifuna ukudlula mina manje. Athi ngimvala ngeke phela. Phela yimina engamnika lento. Isibene sikanjalo senza kanjani? Khumbula msakazi, angithi njengoba silekelelana ngesintu kukhona inkomo yasesigodlweni. Le nkomo yasesigodlweni isuke ikhuluma ukuthi inika. Akufanele wena ube nomona uma wenzela umuntu into ngoba lo muntu lento kahle kahle sekufana nokuthi uyithengile ngoba uyikhiphele inkomo. Ukuyilungisa lento emhluphayo. So awusakwazi wena ukuthi hayibo lo muntu ngamsiza umakhelwane uma uthi uyabona kamakhelwane yase stage siyavuka sekuvuka umona ukuthi yimi owenze kanje. No, awuphathisanga. Uma uphathisiwe ukusiza abantu awubi nomona, kunalokho uyashintsha wena ujabule kakhulu uzumnika impande zokuthi akufuni nangelinye ilanga badlalele kuwe. Kodwa umuzothi umusiza umuntu kusasa uyajika wena uyambalela, kusasa uyajika wena uba nomono. Ngiyangithi mina hayi bekungesona isiphiwo sakho sokuthi usiza abantu. Uma udalela ukusiza umuntu awubi nomona futhi uma umbone ephumelela wena kuyakuba injabulo kuwe ukuthi cha ngiyasebenza ngempela, cha ngempela ngiyayenza into efunwa ngabantu. Okay, uyayenza into efunwa ngabantu naso yenzeke uthola ukuthi lo muntu wakuthiwa uvalele inhlanhla zakhe wayivula kwakuhle ebese yahamba mayihambile kufanele kwenzakalana ekhaya. Akukho mhlawumbe okuhlupha ukuthi hayi le nhlanhla yavulwa ngento ethizeni ngoba usehambile nayo iyahamba. Cha, inhlahla msakazi wami ayihluphi. Inhlahla makuyinhlahla nje ihamba yodwa umvulela umuntu umgeza uma umfaka emabhavini umhlambulula umphakamisela inhlahla yakhe. Lezo zinto lezi akuzona izinto ezinobungozi. Izinto lezi ezibalulekile nje ukuthi umuntu makageze msakazi wami akayiclean athandeke inhlahla yakhe ibonakale ebantwini. Leyo nto ayinabo ubungozi. Ubungozi buqala nguye umuntu. Uyu umuntu mayiseqalwe angazi ngothi kunganeliseki ngoba nami ngiyathanda ukubabona abayithatha lento kodwa into engididayo ukuthi ngizothi kunganeliseki komuntu noma ukufuna amandla amakhulu kodwa nje inhlahla ihambisana yodwa ayihluphi ngalutho. Kunale dokotela ethi kunalabantu kuthiwa bazelwe bembethe. Uthola ukuthi akalungiselanga uzokuthiwa izinto zakhe mathi yazenza ayiphume kuthiwa wayezelwe embethe. Mhlambe athi uthola owesifazane ethandana naye bahlukana baxabana bese kuvela ukuthi hayi lo muntu wazalwe embethe ingubo yakhe azange yalungiswa. Esibene sikanjalo udokotela yakhona ukuyilungisa izimo enjalo. Yebo, siyayilungisa into kanjalo. Kukhona ukwezala wembethe. Umuntu ozalwe wembethe kuyamphoqa ukuthi uma sekutholile lokho ngoba abanye akulula ukuthi wazi ukuthi uzalwe wembethe. Kuba umzali wakho owaziyo. Omunye umzali khumbula omama bethu babehlakaniphile kodwa babengahlakaniphanga kakhulu njengathi sibantu abasha. Sesifundile thina sesiyazi ukuthi uma uqeda ukubeletha qaphela kwakhona esibhedlela ukuthi kwenzakalani. Kuqala abazali bethu babengasizaleli ngisho esibhedlela. Uma sekufikile nje la kufike khona kwakulate kwakuvele kube njalo. Manje ke into ebalekile ukugada ukuthi kwenzakalani esigamekweni ngoba into ebalekile le ngubo le iyona uthi mayikulahlekele bese wena izinto zakho zikhuluma ukuthi khona into
eyanyamalala wakuphuma nayo wena lokuzalwa ngembethe bese ke kudinga ukuthi wembulwe ingubo usukumbula ingubo ngoba usukhulile usukumbula ingubo ngoba usutholile bese kugcinwa lawo masiko lawo okuzala wembethe kunendlela ke okuyaye kwenziwe ngayo ukuze makuthiwa usuhambile uyathola ukuthi wazala wembethe bese uhamba ulungisa leyo nto nangempela umike yalunga leyo nto ukulungisa kwayo kuyikhathe eningi kuyaye kuvama ukuthi kufanele kuye komalume. Okay. Uma kuya komalume ila isikuyolandwa khona ke lengubo yakho kahle ngendlela kugcina amasiko ngaleso silwane siyosebenziswa lapho bese kuthi uma kwenziwe komalume walala komalume lento le izofika kuwe bayofika abakini bakutshele bakukhombisa ukuthi kwenzekile uma usuka lapho uzoyibona impilo yakho ukuthi ikhanya kanjani lapho udingi nokuhamba ugeza inhlahla lapho udingi nokuhamba uthatha izinto lapho udingi ngoba uzalwe naye inhlahla kunabantu msakazi khumbula abaphumelela nje bengayanga enyangeni baphumelela nje bengasebenzisanga ngisho umuthi abawazi ngisho ukuthi umuthi kwayini ngenxa yokuthi sidale sineziphiwo ezahlukahlukene. Okay. Kusho ukuthi le ngubo uma ilahlekile ngoba kunalezi zinto eyangizizwa bazisha abantu bathi uma kwathola into esifazane khamba enhlukwane khamba lento kusho ukuthi ibathi ingubo ifana newele okusho ukuthi iyalo ithi awukwazi ukuthi wena ungaba nomuntu kube unganginakile. Danke. Ifana nomuntu ongenwe. Okay. Okay, ungangenwanga indoda kodwa ungenwe idlozi. Okay. Yabo. Yabona umuntu ongenwe idlozi msakazi noma umuntu onemoya. Kuyaye kufuna ukuthi uma ethola umuntu wesilisa kungowesifazane noma kungowesilisa ethola umuntu wesifazane. Kufuna ukuthi ahambe bawashadise noma bawaconnectise lamadlozi yabo. Ngani ngoba ningathandana nini uthola ukuthi abantu abakima bakufuna wena kancane kuyaxatshana kancane ukukuthula endlini bese nisuka nigijima ke nithi nibona abathakathi. Oh yeah. Ningafuni ukuthola ukuthi iyini inkinga ngoba thina siyathandana kodwa kancane ayipheli inyanga kunomsindo kufuna umuntu ke bese uyaphuma ngalomzuzu ayocina ukuthi kwenzakalani ngempilo yethu. Okay. Ngoba thina sikuhle kodwa ukuthula kancane sesibona iphutha nalo unephutha futhi bese isuka zonke zibambane phezulu kubi ke kanjalo isuke kufuna ukuthi nihlale phansi bese nibona ukuthi singenza kanjani nijikele emva kwendlu nithathe isagila nizwe ukuthi kutholakalani bese nilungisa lokho nishadise kahle nihlanjulule nihlanganise ahlanganiswe lamadlozi. Khumbula ke leyo nto ngeke uvele uyenze entombini. Yeah. Ifuna umuntu osomkhokhela. Ifuna umuntu ngempela umakoti wasekhaya okwazi ukuthi siyakha la. Kunjalo msakazi. Manje lokuhlangana kwale moya le ngoba phela ukwenza inhlangano ugcina nihlukanile. Mhlawumbe ungazange nihlanganise. Uphinde uthola umoya nawo uthi nawe unaleso simo leso. Kuze kube nini? Ufuna izilungise ngoba ungayilungisanga ngoba nje ukuthi ayilungise entombini. Sengathi kuyaphuma ngithi ake ngizama kuyalunga ngabe nakuphinde kuyalahleka futhi. Kusho kufanele ngiba umuntu ozothi ake ngihlale la noma mase ngithotha inkingi la sofanele ngivele ngithi asambe ngathi kunesimo fanele sosilungise. Kumele ukuthi isimo uma sekuvuka kahle into ukuthi wazi wayibamba kumele uyilungise. Okay. Ngoba isikweleti asiboli. Naso. Asiboli isikweleti. Kuyafana nesikweleti ukuthi uyakweleta wona noma ngabe uyayiphosa emathandweni noma uyalithola uthando noma ngabe uyayithola ngisho umsebenzi ngoba lento ayivimbi kuphela othandweni kodwa ivimba izinto ezinhle eziza kuwena uthola ukuthi cha ngeke ngaba nenhlahla ngamthola umuntu ongithandayo kuphelele endleleni uphinde ube nenhlahla ngawuthola umsebenzi bathi kuphela kwawa ngibonanga ukuthi ngenzani ngatholakala nginecala kwathiwa ngime ngizobizwa angisabizwa. Okay. Ingamashobeli imizuzu chale hora elesi ishakalolunye. Dokotela sesizoyivala ngifuna siye kule eyamaphupho. Kunabantu osethi umuntu mhlawumbe nihleli naxoxa athi umuntu uphuphe exoshwa inkomo mhlawumbe eminyama noma ephupha amanzi amnyama okanye umunye ezo uphupha amanzi asemanzini amhlophe omunye athi mhlawumbe uphuphe abanje mhlawumbe isilwana aqonde sasemanzini angasiqondi ukuthi isilwane esini. Mina ezikanjalo siqala ngenkomo. Ma uphupha inkomo inolaka eza kuwe ichazane. Ukwehluka amaphupho kuyinto edeep ngoba angeke sayichaza ngendlela efanayo. That's all. Uma siphupha inkomo thina siyayithathe
impundulo isilwane Okay. esimbi nje Okay. isengayona into enhle leyo amanzi amnyama sikhuluma ngebhadi ukuthi into zakho zibophekile. Okay. Ukugwema amaphupho uma wagwema kusuke kufanele ukuthi uma kukhona into oyibonayo ube nomhlaziyi wakho noma unomthandazi wakho noma nenyanga yakhe eceleni okwazi ukuthi iyokuphosela amathambo noma ikubhekele into zakho ukuthi zime kanjani. Ngoba amanye amaphupho asuke awumbono ayisibikezelo izinto ezizokwenzeka. Okay. Ayisibikezelo sento ekukhungethe. Ngoba okunye ukuphaphama sekwenzeka mhlawumbe after 5 days to come kodwa uphuphe last week. Yabo usuyibona nayi lento ubheke sengishayisile yiyo lento bekhuluma ubheke sengivelele lenkinga nayi lento uyabona ukunganaka amaphupho kuyabulala msakazi. Bese bayiphupho uthola ukuthi umuntu uthi uphuphe unokuphupha nje abanjwa enja noma enje asekhaya enolaka nje bathi hayibo nje esimjikele ifuna ukumqeda ekhaya isuke ichazana futhi naleyo. Kungaba ukuthi ujikela esidalwa kungaba ukuthi omunye inje isikhathi esiningi represent amaphoyisa. Okay. Isuka kufanele abheke ukwenza kwakhe nendlela aphila ngayo yena athi kuyicheka uyena osuke ezazi nansi inja ilokho ibuye hey isikakhulukazi inja irepresent abantu bomthetho. Okay. So manje ngifuna ukuthi umuntu aqaphele ekutheleni nayi nje lokho enjalo la ufanele wena uzazi wena ukuthi uphila kanjani. Asivale ngaleli ke othola ukuthi uthulele uphuphe undiza thothi umuntu usemuntu wabukela phansi abantu yandiza ithini manje kanjani. Okay. Ikhona ekhulumayo leyo bese kuba khona nje namaphupho ke umsakazo wami hawu akhona phela nawe enyongo. Okay. Kodwa likhona iphupho ozothola ukuthi kunezinto eziqale ezenzeka ephushini uthola ukuthi uzoqala uphuphe usemcimbini ubone sekusuka izimpi mase kusuka izimpi sewubona wena ujahwa ibese isuka lapho lento uyibona wena usuhambela phezulu Nkosi yami shuthi ke manje wena isuku usundiza usuvikele lezi zimpi usindiswa kulezi zimpi osukusubhekane nazo ngaleso sikhathi usukusaphephile kokunye. Okay. Kokunye basopha ungihambele phezulu kanti sisakuthwebula ti. Oh, okay. Kulungile. Imzuzu ingabasho imnandi chali khona lesi ishaka lolonye. Asivala ke dokotela. Kusho ukuthi uma uphupho ndiza phandle ukuthi mhlawumbe usuke winile impela kade ubhekane nayo. Okanye sengiqalile nje. Sokhona umkhuba. Sokhona umkhuba wakho. Yebo. Uthola kunye uphupha umuntu omdala mhlawumbe osowadlula ekhaya. Afika ame nje akubuka ngakukhulumisa. Yebo. Izinto ezinjalo uma umuntu okholela esintwini kukhona ukuthi uphupha umuntu omdala ethule. Kuyathusa. Kufanele ukuthi akakhulume nawe. Khumbula zikhona izinto lapha ekhaya oyisebenzisa for ukuthi abantu bakini uma ukholelwa esintwini bafike bakubonise. Okay. Uma ufike ethule kubi ngoba uyakhombisa ukuthi khona into afuna ukuyikhuluma kodwa uvaliwe. Okay. Omunye uphupha ekhala. Kuyavela ukuthi usosizini la khona kunento ayidinga ukuthi umenzele yona. Uma ngabe dokotela kuwena uphupha ukhala lapho ithini into. Kufuna silandele ukuthi uzophupha ukhala wena iqale iphi iphupho. Okay. Ngeke uvele ukhala emsakazi. Fanele sithole ukuthi liphupho lakho liqale iphi wazi waphupha wena ukhala bese siyakutshela ukuthi okay ubungozi nabo wena ziphumele kanje ugcina right. Okay, asivala dokotela. Mase sivala abantu abafuna ukuthola kabanzi ngamaphupho bayaqhuma bakuthola kanjani? Inombolo yiyo le engeke yaphinde yashintsha 072 737 8514. Yeah. Ngiyakhumbula kunekhemisi iphethe zonke izinto. Ikhemisi bathola ikuphi semangozi noma ikuphi? Isemangozi khona endaka Afbob. Aha. Sebayazi umsakazi ubuthaphuthaphu. Ubuthaphuthaphu Ubuthaphuthaphu kuyaphela bayangena bayaphuma. Ekhemisi ayikho into enobungozi.
ekhemist siphethe iwasho, siphethe nje izinto ezilula ezabantu abahlanganisa impilo msakazi. Abantu abasavula izinto zabo, abantu ezinto ezinothando ezinhle ezimnandi. Okay. Yeah. No, asibanga dokotela, asidibane ngokuzayo. Ayibongozi.